ukhethwa kodwa ngani uthe ufuna ukuzobona ukuthi senzani sihlangene ngani masivale inyanga yamagugu ngalobuciko lobenibonayo njengamanje akahambi yedwa-ke uhamba no-CC MEC okungqongqoshe kwi-province isifunda sase-Gauteng uCC Umbali Khoza bahamba futhi no-acting mayor we-City of Johannesburg uCC Umpho Morena so besifuna nje ukunethulela ukuthi nazi ukuthi nje sibe naleyo nhlanhla evakashelwa abantu abaphezulu kangaka nokuthi banithanda ngale ndlela ukuthi bayakwazi ukwehla basuke emaphalamende nasey'ndaweni abahlala kuzona zey'ntuthwane bezoba nathi nje sibathele ngey'ntuli kuyasijabulisa kakhulu Dodongwane nethimba lakho siyacela nje ukuthi ukhishwe ingoma manje kaCothoza abakagqokile amasudu kodwa sokuthumelela sokuqophela ukuthi ubone ukuthi bakanjani bese begezile okwamanje nje bafuna ukucathulisa mawuse uqeda ngikubeka amagama akhambala Dodongwane bazokuphelezela ukuthi beyofaka emvumeni nawe lesicela uCothoze kanye nabo shaye nje catwalk sibonge kuthiwe laba kade bedlala manje Thokoza basuke Thokoza laba kade begeda manje laba bokuqala-ke basuke Benoni yes hayi bebengathulwanga kahle hayi siyabonga bakwethu njengoba beshuli besiLungu ngendlela sizwile kunuka usi awuzwa ngendlela sizozwa nathi sibamba amaqatha amancane saba nabantu abaningi nakhona nabanye abasuka le koma-German bazobuka kumnandi ukudlala into yakho izwe egazini ihamba ngemithambo yegazi ungayibolekanga kumuntu sithi-ke maciko akithi niyivala kahle lenyanga niyivala ngokubhubha lokhu okuyithi fanele siyiqhenye ngalento esini yabona namhlanje in the whole world kunento ekuthiwa i-Ladies Meet Black Mambazo yes akukho la ingaziwa khona obaba-ke labo besikhathini ubaba uJoseph ungasekho sileka ndikulu sifuna ukubona omshado baningi beqhamuka nathi ngoba uma nenze nje nigcina isizwe siyindawonye sibumbene uma nenze nje you are proud of who you are and continue to do that, continue to shine we support all the way ngoba beshilo wakulesifundazwe nakuziwa khona igolide lesi sisona ungqongqoshe uMbali Mhlophe Member of the Mayor Committee, Margaret Arnold. Sino acting mayor kuthiwe Usisi. Muhle. bese ikhiphile lento uzoyibona intshebe nje yishefa nje la ngempela sinano MMC so bakuyise kuthiwe-ke sizo siphuma ngani Uzocothoza uvele uyibize lapho uvele nje ucothoze. Kijima nyambo Dodongwane. Katama. Zembe.
generosa